And nomuntu alala nawe uyagula. Mhlambe lelana. Uyagula HIV positive. Kanjani manje? Kahle uyavuna phela. Uyavuna umuntu otshalile. Sonke lesikhathi awungitshela ukuthi manje awungitshela ukuthi ususokho uyagula sonke lesikhathi. Wena ususu wami ngesikhathi. Wena ungitshela ngani? Ima bafuna ukulungisela. Wena ungitshela ngani ukuthi uyagula ususу wami? Kanjani manje ngoba uyagula ususu wami? Kusho ukuthi mina ngiyagula futhi awungitshela sonke lesikhathi. Engahlangani nawe. Ekathi ngahlangani nawe. Ekathi ngahlangani nawe. Wena uhlangana lapho wena nalonto. Kanti Ngoba ngaxolisa kodwa mawangitshela ngani sonke lesikhathi lesi. Waxolisa. Ongeke sangisize mina, ongeke sangisebenzele. Bengayivikeli nganti nosisi wakhe. Uyazazi yena. Ha. Ngoba kwenzeka khona ngephutha ngazama ukuchazela kodwa. Kanye noma kaningi. Qhubeka, khuluma. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le esibiza ngokuthi iLove Back. So ubhuti wami ungibhalele uthi usafisa ukubuyelana nomuntu akade ethandana naye ngoba usamthanda. Asike simuze ukuthi ingabe usiphathelene, sabona? Yebo njani ma? Ngiyaphila kunjani? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Ubani sibonga ubhuti? Yebo amanzini igama siyabonga. Manzini. Yebo. Zungu. Yebo so. Oh, ubiza isithakazelo vele. Cha, kumanzini. Abantu abaningi behlele bethi sithaze kanti cha. Oh, Kumanzini. Sithakazelo so nyima yisho. Isha ngababhebhezile. Yebo. Hayi, ngiyakuzwa mina. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisuke empangeni. Ukhulele khona? Kahle akukhona empangeni mangichaza mama ngile endaweni eyikude ngithi empangeni ngoba bazothi sempangeni kodwa ngisuke esikhaweni eJ1. Oh, okay. Yeah. So benjani impilo yakho sakhula? Oh, ngikhule like bengihlupha ngoba like ngiyaqala ukuze umuntu ayivuma yena enze behlupha. Bengihlupha ngoba ngaze ngama grade wakuthiwa ngiyinkandla ngiyofunda khona yabo yonke into. Oh, okay. Umuntu othanda ukucula yonke lento le yonke mase ngayiyeka sengiyale enkandla ngaqala ukusha impilo yashintsha. So ama parents abenga understand ukuthi wena uthanda umculo wena bethi uyahlupha. Hayi umama understand ngoba ngikholisa yena like kodwa ukhona yena lo kodwa ke be understand. Kuningi kakhulu. Kuningi ube understand yena kodwa ke kwasho ukuthi ke ngangingane yabo umama wayekhathazekile ukuthi hawo ngibuya lethe zonke yonke leyo nto leyo. Ngasho ukuthi ke one day ke ngikhumbula ngi grade 8 noma one day ngahamba kwe-event ngabuya ngabo 4 umama wangishaya wathatha nefoni yonke lento. Wema. Yabo sometimes abazali babe nokunga understand italent noma isiphiwo umntwana asuke ezalwe ephiwe sona. So bona ngesingaba basuke bengekho wrong because basuke befuna ukuthi imfundo ayihambe phambili kuqala kuyima isiphiwo ke siza ngemumva. So uthola ukuthi awudaliwe ukuthi ahambe uye esikolweni uzokwenza imali ngomsebenzi othole ngoba nakho ufundelile. Sometimes kuyenzeka uthola ukuthi udala ukuthi ukwenza imali noma ngabe kuthiwa awuyanga esikolweni uphiwe nje isiphiwo sokuthi ucule uwenza imali ngalokho. So abazali basuke bengenakho ukuqonda ukuthi mhlambe umntwana uphiwe. Kodwa ke basuke bengekho wrong because imfundo ibalekile ukudlula kona konke. So ama parents wakho awaxeka ngisho. Okay ngoba lapho ngikhona manje ngiyabona ukuthi hayi ngiyazama yakhona ngoba mama lokho engiphusha like. Okay. No ngiyakuzwa. So ngicela ungichazele ke ngokuhlangana kwakho nomuntu obuthandana naye osuhlekene naye ofisa ukubuyelana naye. uMadlamini ngihlangane naye. Ngahlangana naye esikoleni la ngifunda eRosebank ngifunda IT. Okay. Yena ngingazi ukuthi sengikhohliwe ifunda yiphi course kodwa into yasihlanganisa sahlangana e-library. Okay. Yabo masihlangana ngiyazwana nayo yonke lento leyo. Washo ukuthi kwenzeka lento ukuthi ke sigcina sihlukana. Mhlambe sorry. Mhlambe nisaqala ukuthandana bebunjani ubudlelwane benithanda kangakanani? Unandi yonke nje into bihamba kahle sithandana esikoleni ngimbonisa ngoba mina bengenza second year
yena efika mefika-ke ngijwayeze indawo esijwayelene yonke le nto lena sikhiphane kube mnandi. Okay. Ngasho ukuthi-ke asiboni ngesolinye ngoba angithandi ukucontrola mina. Oh, ube-controller. Like ufuna ukuzwela manje like kodwa-ke ngoba nami ngumfana ngimtshela ukuthi angeke ngikwazi ukwenza lokhu nami ngimtshela ukuthi na angikufuni lokhu nami ngikufuni lokhu nalokhu ngikufuni. Njengoba uthi nanikhiphana usho njalo, right? Yeah. Ikuphi nje la kumnandi khona kakhulu ukukhumbula khona nikhiphanele khona? Engingasho nje ngoba bathini anginayo imali ngaleyo ndlela kodwa ngazama Wayethanda ukuthi uqhala kwimaki. iyaqhaqhazelisa le ndaba kodwa khona-ke akuyo into ethini kodwa khona yamjabulisa leyo nto leyo. Ngimkhiphele e-South Beach thenga izinto ey'ncane ka-Checkers leyo nto leyo. Okay. Mina ngangiyibona ngenza into enkulu engingazi-ke kuyena. Mhlawumbe wakubona kuyinto encane. Kodwa ikhona engakwenza lokho. Wabonga wanconcoza wajabula. Awabonga ngoba akugcinelanga khona kodwa kumnandi khona. Okay. So wazizwa kanjani wena ubona umuntu ejabulile, umuntu wakho othi uyamthanda ngenxa yomfutho ofakile wena kubudlelwane benu? Ngazizwa like ngayibona yabo senginemali yonke ngibona umuntu ejabula yonke le nto ngayibona ukuthi shothi indoda emele yenze nje nayo. Okay. Yeah. Manje senifike inelele ekuthenini niyahlukana niqhathwa yini? Kwenzakalani? Usisi ngathi ngiyazama kahle sesiqedile like ukuganga. Ngathola ukuthi uney'ntwala mase ngabaleka kanjalo. Kanjani manje? Uyithola phi intwala? Ngala like nangazi ukuthi intwala yabo. Angasiza omunye umngane wami ozaziyo lezi zinto lezi nalokho ngilunyelwa ngimbuza yazi ngiyalunyelwa. Umzimba wonke? Like kwizinza nasekhanda kodwa wagcina kakhulu ezinzeni. La khona uboya? Oh, okay. Yo. Like ngalokho nginwaya yonke le nto leyo. Okay mase ngamtshela mjisi into kanje wathi ubafu hayi asijinga lesi-toilet sibone ukuthi ayikho into esiyibonayo ukuthi yini leyo. Uthi hayi khululeka ukuthi ngoba like uyazazi izinto kanje angimnyeke. Masibeya khona athi angibulala noma ngathi ngiyanwaya ngiyabona iy'ndlwane ziyaqathaka nje. Mase wangi-advise ukuthi angibaleke. Imaki okay, I do understand ukuthi kona wasumtshelile umngane wakho ukuthi uyalunyelwa nani. Kodwa wavuma kanjani umngane wakho abona i-private part yakho? No, like akayibonanga like ngehlisa like unaleyo nto vele uthi hayi njitha ngeke ubuke into yami like ngehlisa like ngawubona izinto mase wathi anginwaye like ngoba wanwaya waqathakela khona phansi. Ngalolo suku futhi ngoba like wathi ngakusasa ngize kube khona uzongenzisa lezi zinto lezi ngoba nawe uyazazi yabo. Like yena uzazelaphi lezi zinto? Like uyazazi ngoba kuba ngazi ney'nyanga baba wakhe lapho. Ngoba like ngenkathi like ngalolo suku lela ngikwazanga ukulala ngoba like ngangivuka ebusuku ngikhanyisa kanje phansi kwengubo ngiqothula mina. Wema. So ngabe uye wambuza umuntu bowulele naye ukuthi kwenzakalani lana ngoba uthola intwala? Madlamini. Cha ngavela nje. Awusho ngolutho kuyena? Ngavela ngenza excuse ukuthi asihlukane. Manje yini sidala ukuthi ufisa ukubuyelana naye? Inkinga Madlamini like indlela ayengiphatha ngayo yabo yayimnandi kodwa ibuye ibe nzima manje sengizamile ngazama ngiyabona ukuthi hayi ngile puzzle eshoda uphathwa uMadlamini. Manje uyazama uxhumaxhumeke. Ngiyazama ngize ngabona ukuthi angibhalele yona i-Black Lives TV khona uzokwazi ungibuyisela isithando soMadlamini. What if isakhona lento leyo ukuthi kade uganga naye usaziqa phansi futhi ube uhlupheke ngey'ntwala? Cha ngoba like ubafa yabo wakwazi ungisiza maye ukuthi yaqhubeka sesokwazi ukuthi naye sizakala. Senesikhathi singanani ahlukana? Around 1 year and a half manje. Awucabanga mhlawumbe ngabe usenomuntu wakhe naye? Singazama ngoba cha. Uyamthanda kodwa.
Yeah. Wena awukazi uzuthanda nomunye umuntu emva kokuhlukana naye. Njengoba bese ngishilo ukuthi hayi ngizamile ngazama. Washo ukuthi yena yedwa iphazile emangwazi ukuthi ngifake ngimase ngiba right. So ukulungele ukukhuluma naye ubuso nobuso umtshele nanokuthi kade unaye waba nezintwala. Uzomfihlela lokho. Ngicela umfihlela lokho. Kodwa uzokwazi ukukhuluma naye. Ngimkhumbula. Okay, so ngambiza. Yebo, ngimbiza. Cela silandela yena. Alright, babuye lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Nanga kusisi sesimsondezile wala nathi namhlanje wasijoyina kushow. So uyena usisi. Ashanga eceleni uyena. Yajabula umama? No, father, ngiba nombuye emehlweni. Okay. Unjani sisi? Ngiyaphila nami. Siyakwamukela kuhlelo and siyabonga kakhulu ukuthi usinikeze ithuba lakho, wasinikeza isikhathi sokuthi uzosilalela ukuthi kahle kahle sikubizeleni. So ubhuti ngoba uyamazi? Yebo, ngiyamazi. Uyakujabulela ukumbona? Ngikujabulile. Why? Nezimo eziningi. Uyakucika? Kabi. Iyo. Umazela kuphi? Sasinobudlelwane kudala. Senesikhathi singanani nahlukana? Ecanga ukuthi uphelile unyaka nenyanga manje. Okay. Mhlambe ngabe nisathandana iziphi izinto ezinhle ukukhumbulayo enenzelene zona nobabili? Umuntu umecimbi ungasakhumbuli nokuhle wakwenza nje. Uma wenza into wrong nje okuhle wakwenza nabo kuyaphuma nje. Kuyaphuma nje. Nihlukaniswe yiningi ngicela ungichazele. Umbuzo yini? Yena uthe noma mhlawumbe bengibuza ngithi ngibuze umethi ngilandele lesi azobizelana. Yena ayichazile. Ngicela ukuzwa ngayo kuqala ukuthi nahlukanelana. Ngizobe ngiyakutshela mina masushilo. Sahlukanelana. Sahlukaniswe ukuthi lo uthanda amantombazane. Akubhana namantombazane anasi isikhathi sakhe. Ngendlela yokuthi kwazi wangena usisi wami inkinga lesibhekana nazo. Wagcina lo eselala naye. Usisi wakho? Yes. Uzalwa naye endlini noma usozalwe? Yebo, ngimlamayo. Oh, okay. Is it true? Yebo, but mina uzange uzungitshele mos. Kanjeni utheni? Yena into echazile uthi emva kokuba abe nawe ngokujabulisa kwenu wagula. Agula. Ugula kanjani? Ukugula nje okunezilwane ezincane ezinyankisayo ezazikuyena egazini emzimbeni wakhe. Uthi wathatha kumina? Uchaze kanjalo ukuthi emva kokuba kade enawe waba nezintwala. Mikade nami. Ushuthi phela kwakuvele mina nginkinga. Ubani umuntu olethe inkinga kunomuntu ofika nabantu abadifferent kunesho kunomuntu ostable omile. Ubani olethe inkinga? Ngale ndlela ukuthi ahlupha le ndlela ukuthi azokwazi ukuthi alale nosisi wami. Wambamba kanjani nosisi wakho? Ngabamba ku-conversation. Ku-WhatsApp? Yes. Ifoni yasisi wami. Because khona into engangiyisende efonini yakhe. Ngase ngabona ukuthi obathi singabe singafuna ukubona ukuthi yena uchetha inkulumo kanjani. Ngabe singangena lapho ngabe singathola lo nto. Okokuqala uthatha impimba sisi wakho. Wayethatha kumina phela ngalesi sinezinkinga ngasikhathi sifuna umuntu esizokhuluma naye. Sisabangena kanjalo le nto ukuthi funa umuntu osokhuluma naye. Uma sikhuluma soba sisaxabana. Ayibi khona into elungayo. And kwesinye isikhathi umuntu uyamkhuza akawabona amaphutha akhe. Akawaboni. And nomuntu alala nawe uyagula. Hlambelela. Uyagula HIV positive. kanjani manje? Kahle uyavuna phela. Uyavuna umuntu otshalile. Sonke lesikhathi awungitshela ukuthi manje awungitshela ukuthi ususokho uyagula sonke lesikhathi lesi. Wena usisi wami ngesikhathi. Wena ungitshela ngani? Mama ngilungisela. Wena ungitshela ngani ukuthi uyagula usisi wami? Kanjani manje ngoba uyagula usisi wami? Kusho ukuthi mina ngiyagula mfowethu awungitshela sonke lesikhathi. Engahlangani nawe. Ekathi ngahlangani nawe. Ekathi ngahlangani nawe. Wena uhlangana lapho wena nalonto. Kanti Ngoba ngaxolisa kodwa uma ungitshela ngani sonke lesikhathi lesi. Waxolisa. Ongeke sangisize mina, ongeke sangisebenzele. Bengayivikeli nganti nosisi wakhe. Uyazazi yena. Ha. Ngoba kwenzeka khona ngephutha ngazama ukuchazela lapho. Kanye noma kaningi.
Qhubeka, khuluma. Saqhubeka. Benithandana vele? Cha, Pho mina ngibizeleni. cha ngizokutshela ukuthi kusaqhubeke nawe amantombazane manje. Sushaya umhlaba manje. Sushaya umhlaba. Cha, Ushayela ngilinde. Naye into ngisho ukuthi mangikhuluma ngangilinde ufuna kube la phezulu ngichazelwe ukuthi ngiyashodelwa manje ngishoda ngayo impilo yami ngisayibona ngaphandle kwakho. Sobonile manje ukuthi oClebo wahamba nabo bakusebenzeni. Sobonile. Siyakhumbula ukuthi kwakukhona isilima sakho. Sobonile. Awuzazi noma uyagula noma uguli. Ngoba uyicabangela ukuthi bekukhuza awulaleli. Mhlambe emva kokuba kade utholile ukuthi uyaba nosisi wakho unike naphinde nabandawonye babili. Cha. Wamnyeka. Ngingasayifundi into ehlazanayo njengoba nabanje ngingasayifundi ehlazanayo. Awusamthandi. Angisamfuni. Ngeke uthanda nomuntu ongahloniphi. Manje Lala kanjani umuntu engamala naye? Yenza kanjani lo? Bona phela ukuthi wenze njani. Lalo kuphi lelo thando lelo sikhathi wenze lento oyenza. Lalo kuphi. Mhlambe ubudlelwane bakho nesisi wakho bunjani manje emva kokuba kade utholile ukuthi kade angeke ngize ngisho ukuthi kunjani. Sazi isikhathi nje ukuthi ube right ezinye izinto ayisheshe udlule. Sabantu asifani. Ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngichaze ukuthi right noma sigoye njani. So njengoba esibhalelile efisa ukuthi aphinde abuyelane nawe lo umfutho lo wakhe asibhalele awubeki enhlizweni. Angibeki futhi sonke. Impilo iyaqhubeka. Ngikafunde naye ukuthi impilo iyaqhubeka uyena ubhedlizi. Awakho uphinde ubhedlizi. Amalahla abuyile njalo. Awakho uphinde ubhedlizi. Wazonela wena. Phinde ngikukhuzile ngamanye amaphutha afana nalawo before. Kodwa ngakuchaza ukuthi iphutha. Ngirathi lenikho. Ukhona omunye umuntu othanda naye? Yebo khona. Shuthi kahle asilwini lo thando. Cha. So uphalaza ubudle. Awudingi nesikhathi ucabanga. Angesidingi. Saba khona isikhathi phela siqala ukucabana. Asangikubi iphutha elodwa leni. Sasesayekana. Kuphi okunye ngakwenza waphela lokho kuphela. Angazi ngikhuza wena ngabantombazane. Abangani bami nje Akazi ngikhuza. Manje le into la iqhamuka kanjani? Ubuqinisile ngayo? Uzolungisa kanjani ke nomuntu osuka leso khona uzongibizana namakamera uzongiqambela abantu. Hlangana aphi nezintwana mina. Kodwa ezolunga lapho kube eqala ngamanga kumanje. Nosisi wakho khona ngaphela. Kanti naxoxani naye. Kanti waphelela. Yavuma. Utshaliwe. Ngiyavuna sisi. Wena nje uyavuna nje. Uyavuna owasebenza. Awusathanda utho. Ngiyamthanda kodwa ngibona ukuthi uzongimoshela isikhathi sami. ngoba session nje Busy kabi mina. kodwa ngisamthanda. Kodwa ngibona ukuthi So uyamkela njengamanje uthi ngeke sahlangana. ngizomukela kodwa ngizozama uma ngibona ukuthi kuyazama uma ngihlulela. Nje awamanje samele ngicheck ukuthi ngiyakona phela. Ufuna ungihethe ukuthi angazi. Angikhethe nje ucheck iqiniso. Laba babela ngazi labamnandi. Akazi nje ngeqala manje futhi ngeqala. Kodwa le demo ngitshela private message phumela. Ngihlangana wena nje obiza amakamera. Kodwa kumele ungakubo. Awabizanga yini wena? Ngabizile. Ubani olandile omunye ngamletha la? Mina wami ngifisa ukuthi phela ufuna ukuzwa indaba zakho lana. Shuthi kahle asiwini. Ngiyaxolisa kakhulu bhuti wami ukuthi kungenzeki njengendlela obufisa ngakhona. Yeah. Kodwa ke amalanga awafani. Mhlambe ngenzeka ukuthi ukwatile, mhlambe sasishintsha umqondo asazi. Yeah. Mbukela lapha ekhaya. Buye ngazi ukuthi asiwina ngake kulokho. Ngiyaxolisa kakhulu.
uqu alisahlangani, usisi uyakubeka ngokusobala ukuthi uqu alisamlingani isidalo. Asazi-ke mhlampe usho ngoba nakho ukwatile noma mhlawumbe usazoshintsha ngelinye ilanga, asazi. Kodwa-ke noma ukuthi ufisa ukubuyelana nomuntu osamthanda, ungasibhalela kuleyo email address oyibona lapha escreenini. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Ngihleli ngedwa la, ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakukhumbula uBlack wethu uthi uno-Q, akusiyona u-CK but uno-Q. So usebenzisa uthi Black 50 i-promo code uma ufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet, uma usebenzisa i-promo code ethi Black50, uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahhala, mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register. Ngiyathanda kakhulu. Bye.